Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho ufana naye, akekho njengaye. Uyabuza uthi nizongifanisa nobani sifanane, ningilinganise nobani silingane na? Akekho ufana naye ngendlela eziningi, futhi zonke nje akekho uqhathaniswa naye. Nalona ongathi uyamqhathanisa ethi wadalwa uyena. Konke nje kudalwa uyena, konke kukhona ngaye. Siyabonga ukwambulelwa lemfihlakalo. Imfihlakalo le, imfihlakalo inkulu futhi ayincane. Abantu abaningi babhizi, bakhonzana namadlozi, bakhonzana nasebelele, bakhonzana nabangasekho, bakhonzana nokudaliwe, bayeka umdali. Madoda, kusafanele sikhuleke, asikakhuleke webafundisi. Ake sikhulekeni, sikhulekeleni abantu ukuthi bakhanyiseleke. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngibingelele endaweni zonke ngesivumo sethu ngithi uJesu Kristu inkosi. NgesiZulu-ke selidumele emasumpeni. Hhayi, siyeza sotheleka lapho, sotheleka ngokugcinwa inkosi emafakatini ngomgqibelo. Hayi, sizotheleka ngomgqibelo. uNkulunkulu-ke mayevuma bese siba nenkonzo ngesonto. Kusho ukuthi sekuyase basemafakatini-ke nalaba bambalwa-ke. Phela ngoba umthetho wethu usamile othi ayikho ibranch evalwayo ngesonto, ngaphandle uma kuyinkonzo enkulu sonke sihlangene eRichards Bay. Lona nje ufuna ngicacise, ayikho ibranch evalwayo ngesonto, ngaphandle uma sonke sisenkonzweni enkulu eRichards Bay kufanele ivalwe. Ngoba uma sise-Richards Bay akho branch okufanele ivulwe, ngoba evulwayo kusho ukuthi imelene nendlunkulu, imelene neRichards Bay. Sisenkonzweni thina sihlangene la, bona bahlangene ngale. Yini lena abayixoxayo? Sebefuna ukuphuma? Asivimbile, yazi abafuna ukuphuma baphume. Abafuna ukuphuma baphume. Hhayi, abakhululeke nje bahambe, abafuna ukuhamba. Akho lutho futhi bazosithola isibusiso sami. Siyoba isibusiso uma ukuhamba kwabo kuyintando kaNkulunkulu. Isibusiso sami siyoba siqalekiso uma ukuhamba kwabo kungeyona intando kaNkulunkulu. Kodwa bakhululeka abantu bahambe, basishiye thina esifuna ukukhonza inkosi. Ngakho-ke uma sihlangene eRichards Bay kuyinkonzo enkulu, akho nkonzo eqhubekayo noma ngabe ikuphi, noma ngabe ephasika, noma eyomama, eyabesifazane, noma ngabe yiphi nje. Uma kuthiwe sihlangene eRichards Bay, ibandla lonke lihlangene. Abangaphumelelanga, babengenamali, bengenakwenza lutho, bahlala phansi emakhaya balinde inkonzo ku-WhatsApp naku-YouTube le esihlangene ngayo. Ihamba kanjalo lento. Umungu wasentabeni-ke, angikhulumi ngokungebona abasentabeni mina abasekhaya lezwi. Abasekhaya lezwi bazikhulekela ikhaya lezwi ligcwele onke amabandla. Angikhulumi-ke ngalabo, labo phela basemabandleni abo, futhi abahlale khona nje bangalokhu beza la. Cha, ngiyababonga, bahlale nje emabandleni abo, ngoba phela ibandla lingena ezulwini. So awuzungena ezulwini ngoba usentabeni, cha. Uzongena ezulwini ngoba uhlanzwe ngegazi likaJesu. So liyakuhlanza noma ngabe ukuphi-ke. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Angiyazi le lecture enje ekuseni, sengithe ekuseni ekuqaleni kwenkonzo iqhamukabi. Mhlawumbe khona abacabanga ukuhamba, abakhululeke. Hhayi, abakhululeke. Noma bacabanga ukuhamba nomfundisi wabo, hhayi abakhululeke. Hhayi, vele iyani izwi lishilo, hhayi kodwa lishilo. Hawu, ngavele ngalikhumbula. Hawu, izwi likhulumile, liyakhuluma. Wabhala ehola umoya kaNkulunkulu. Ubani? Paulos. Uthi shumayela izwi, uqinise noma kuyisikhathi noma kungesona. Sola ukhuze uyale ngakho konke ukubekezela nokufundisa, ngokuba kuyakuba khona isikhathi abangayikuvuma ngaso isifundisi esiphilayo. Yikho lokho engisho. Uma ufuna ukuhamba, hamba, ngoba kusho ukuthi awusasifuni isifundisi esiphilayo. Ngokuba kuyokuba khona isikhathi abangayivuma ngaso isifundisi esiphilayo, kepha ngokwezinkanuko zabo bayozifunela abafundisi njengokubatshwa kwezindlebe zabo. Bafulathelise izindlebe zabo eqinisweni, baphambukele ey'nganekwaneni.
So-ke leso sikhathi sikhona njengamanje. So ukhululekile ukuphambukela enganekwaneni. Ukhululekile ukuzifunela umfundisi ngokubatshwa kwendlebe zakho. Kodwa thina esingalandela umfundisi, esifuna izwi elivela ezulwini, sizohlala ekhaya lezwi, ngoba ekhaya lezwi kunezwi. Hayi, siyambonga uNkulunkulu bokuyisingeniso nje leso engingasazi nami ukuthi siqhamukaphi. Sibhizi-ke ngenkonzo Tshumayelo yasentabeni, Matthew chapter 5 uverse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. SiyakuHezekeli chapter 22 verse 30. Ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi, kepha angimfumananga. Sidineke la sikhuluma izolo ngumsebenzi owenziwa umprofeti noma owenziwa umuntu onxusayo. Sithe ukunxusa komprofeti kuNkulunkulu enxusela abantu. Sikhulumile ngakho lokho saqeda. Singena-ke kumprofeti kubantu enxusela uNkulunkulu. uNkulunkulu manje othumayo ufuna ukunxuselwa kubantu. Izolo sikhulume ngabantu befuna ukunxuselwa kuNkulunkulu. Manje uNkulunkulu ufuna ukunxuselwa kubantu. AbaseKorinte besibili chapter 5 siqala kuverse 20. Lithi ngakho singamanxusa kaKristu, ngokungathi uNkulunkulu unxusa ngathi. Siyancenga esikhundleni sikaKristu sithi, buyisanani noNkulunkulu. Siyancenga bafowethu sithi buyisanani noNkulunkulu. Sincenga esikhundleni sikaKristu. Singamanxusa kaKristu. We are the ambassadors of Christ. So uma singamanxusa kaKristu siyanxusa. Buyisanani noNkulunkulu. Noma ikuphi la ngilalele khona, ngithi buyisana noNkulunkulu. And le ngxoxo le noma le message ethi buyisana noNkulunkulu uzoyibona ngosuku lokugcina. Uyokutshela uNkulunkulu ngqo athi ngathi kuwe buyisana nami, uthi wawukuphi inkosi, bese kuvezwa leli khehla lelo ongalifuni oluzondayo, bese liyavezwa lithi siyakunxusa. Singamanxusa kaKristu sithi buyisana noNkulunkulu. Bese ethi kwakungelona leli khehla olubona ku-YouTube, kwakuyimina ngqo. Ngathi buyisana nami ovumanga, kanti ichibi lomlilo. Kunjalo nje akukho kushintshayo. Kusho njalo uJesu kuJohn chapter 12 verse 48 uthi ngeke asasehlulele, kodwa yizwi alikhulume kithi lizosahlulela. Mntaka baba, uzohlulelwa yile nkonzo. Nezinye ozilalelile, nezinye ozizwe kwezinye indawo, hayi zasekhaya lezwi kuphela, kodwa uzohlulelwa ngale nkonzo. Simbonga uNkulunkulu ngalabo elokhu babambelela banamathela kusukela ngo-2020 kuqala ikhaya lezwi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyafisa futhi ukuthi ngibonga abefundisi aselokhu bangena ngo-2020 nangaze sithubeni-ke lokhu bengena abangakaze baphume. Kunabafundisi abangakaze baphume la. uNkulunkulu ababusise. Kunabafundisi abangithobisayo la, abakhipha okweshumi. Ngivele ngithobe ngimangale. Kunabafundisi abakhipha okweshumi bayawusekela lo msebenzi kaNkulunkulu. Kodwa balapha kwi-background, ngeke uzwe bekhuluma, ngeke uzwe befakaza, ngeke uzwe besho lutho. Kodwa ubona ngey'thelo zabo ukuthi basapota umsebenzi kaNkulunkulu wasekhaya lezwi. Ngiyabazi, angizobasho. Phela ngoba ngesathi bengeniswa kwashiya ukuthi bangabefundisi. Uvela ubone ngemali ebhenki, hawu nangumfundisi unikelile, hawu nangumfundisi ukhiphe okweshumi. uNkulunkulu anibusise bafowethu kakhulu. Ngiyathobeka ngani ngoba phela la ikhaya lezwi hayi ukuthi nginiphethe. Angibaphethe mina abaholi, siphethwe uMoya oNgcwele, siphethwe iNkosi uJesu, siphethwe uNkulunkulu Baba. Igroup yakhe le aniphethwe yimina. Kodwa niyangithobisa ukuthi nisekele umsebenzi kaNkulunkulu ngale ndlela. Umkhuleko wami omkhulu uthi uNkulunkulu anibusise. uNkulunkulu anibiyele lapho nikhona. Anibiyele nje anibusise. Umkhuleko wami nisibonelo njengabefundisi. Yabona izwenza namhlanje abefundisi abafuni ukushunyayezwa. Ngithi-ke mina awu bafowethu, ngani phela sifanele sidle nathi, sithole ukudla komphefumulo, ze sithole amandla okuphakela abazalwane bethu uNkulunkulu asibeke phezu kwabo
amabandla sikuwona. Kodwa hayi abafundisi ngeke ufuna uma umbizele ubuza ukuthi ngizoshumayela. Cha, hayi ungibizelani uzongishumayeza wena. Ngathi usiyabona ukuthi inkinga yabo ikuphi, isekuthenini naye uyazi ukuthi mayimile kumeyena kumaNkulunkulu. So mayesethi ngishunyezwe wena uyakhohlwa ukuthi akuwena. Uyilogibele. Bafowethu umuntu ayihlazi njenganakile. Ngishunyezwe wani wena? Cha, ushunyezwe yimini lo ngigibele. Hayi mina ngibona wena. Kushuthi naye uma eme phambi kwabantu kusuke kuyena siqu, kungeyena omgibele ngoba akagitshelwa umuntu noma ugitshelwe ke emalangabini esihogweni. Waphela hayi kuyagitshelwana lapha kudlalo. Ubona uSathane mayesekureya uyakureya. Uyireya intombazane izizikhohlwa ukuthi intombazane idlala abafana. Umreya umfana azazikhohlwa ukuthi uyinsizwa adlala amantombazane ayikhipha imali ngapha nangapha. uSathane kunjalo uyareyana, uyagijima nje, uyagibela nje akwenze noma yini. Qaphelani ningagitshelwa uSathane. Uthi Inkosi uJesu nonke nikhathele nenisindwa wozani kimi ngizoniphumuza. Ijoka lami lihle nomthwalo wami onzima. Fundani kimi ngoba ngimnene ngenhliziyo ukuze nifumane impumuzo. Hayi kasireyi thina uJesu, hayi kasifukuzisi. Sisebenzisa ngendlela efanele ehloniphekile bese sithola umqhele ngale wethuna. Yazi ukuthi angakathandazi. Ake ngithandaze. Sengiqephuze ngaqephuza sekuze kwaba sekuzohlangana u12 minutes. Baba ngcwele, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga ukuthi ukhona phakathi kwethu. Siyakubonga Moya Ongcwele ukuthi ukhona, qhubeka kusihole. Sinikela kuwena lenkonzo, sinikela kuwena uqobo lwethu, sinikela kuwe konke. Sinikela kuwe nenkonzo yempela sonto. Sinikela kuwena leya ndawo. Sifafaze igazi lakho, siqalekise imimoya amadimoni awanasabelo kuleya ndawo. Bonke abadriver beyakhona Nkosi, babusise ubagcine. Noma sebebuyele emuva babusise ubagcine. Nabawokhayo behamba ngenyaba eseduze babusise ubagcine. Siyakubonga Nkosi ngaleli bandla, siyakubonga kakhulu. Nabo bonke abalekelela abasebenzayo benze lolu suku lube impumelelo. Siyabonga, busisa lona loyo kusukela eBhamshela. Kukho konke abakwenza kuze kuzofika la eMafakadeni. Ngiyacela ke Nkosi, ibanathi-ke kule nkonzo ukhulume uzambule. Moya kaNkulunkulu, moya weNkosi uJesu, moya ongcwele. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Funa sibamba amatombi phela mase sesihlezi kulesi sihlalo. uNkulunkulu uyayikhulumela nje sesikhohle ukuthi asithandazile. Sikhuluma la ngakho ke singamanxusa kaKristu. Ngokungathi uNkulunkulu unxusa ngathi, siyancenga esikhundleni sikaKristu sithi buyisanani noNkulunkulu. Ubuyisene nje wena noNkulunkulu. Usubuyisene yini? Aniyakhumbula ukuthi wake wasindiswa, wawa, washayeka endleleni. Usubuyisene noNkulunkulu. Qaphela, uhamba phezu kwentambo wena. Ungawa noma yinini ngoba uNkulunkulu uyamzonda umuntu okholiwe, wasindiswa, wanambitha izwi elimnandi lasezulwini namandla kaMoya Ongcwele mayesehlehlela emuva, uyamzonda. Yabona mkhona umuntu amzondayo yiloyo. Kodwa uma ukhala uncenga uzokubuyisela ekhaya. Yingakho-ke ngithi mina buyisana noNkulunkulu. Ungalivezi ithuba lokuthi izitha zikaNkulunkulu zimhleke. Ungakwenzi lokho. Wakwenza uDavide and he paid a heavy price for that. Ungakwenzi ngoba uzokhokha. Hayi uzokhokha kubuhlungu. Kubuhlungu. Kodwa-ke sithi njengamanje umprofethi unxusela abantu, unxusela uNkulunkulu kubantu. Uthi-ke umpostoli Paul mayebhala eholo moya kaNkulunkulu, ngiyancenga esikhundleni sikaKristu ngithi buyisanani noNkulunkulu. Verse number 21. Ongasazanga isono wamenza isono ngenxa yethu. uJesu akasazanga isono, kodwa wenziwe isono uqobo lwakhe ngenxa yethu.
Asibuyisaneni-ke noNkulunkulu. Ngethu umsebenzi ongako wenziwe esiphambanweni bese siwubukela phansi sawudelela. Buyisanani noNkulunkulu ezindaweni zonke. Ongasazanga isono wamenza isono ngenxa yethu ukuze kuyena senziwe sibe ngokulunga kukaNkulunkulu. Sibe ngokulunga kukaNkulunkulu. Hayi ukulunga kwemvelo okuyizidwedwe. No. Sibe ngokulunga kukaNkulunkulu. Wena ukulunga kabani? Kwakho ukulunga kabani? Siqapheleni-ke bangcwele. Singabi nokulunga kwethu kwemvelo. Kakhulu thina abaholi singadlulisi ukulunga kwethu sikusebantwini. Sibathwesa ijoke elinzima nathi esingakwazi ukulifula. Ayenzi leyo nto. Nanti iBhayibheli ilona elomhlahlandlela. Masilandela izwi elikhona sizophumelela. Sengisho kaningi namhlanje ngiyasho manje ngithi uMathewu chapter 5 no-chapter 6 no-chapter 7 uma umphile umenza uzongena ugijima ezulwini. Ngoba ivangeli elashunyayelwa indlela, lashunyayelwa iqiniso, lashunyayelwa ukuphila. Ayakekho ozoya kuBaba ngaphandle kwalama chapters amathathu. Ayakekho. Ngiyakutshela mina. Lama chapters amathathu aphila uwenze ngoba intshumayelo yalo wathi ngiyindlela neqiniso nokuphila. So mawufuna ukuya ezulwini, stick to those 3 chapters. Ngakho ngabe amagama uma usuhlale kulama chapter amathathu, umoya kaNkulunkulu umoya ongcwele uzokuqhubha ukufundise nokunye. Lama chapter amathathu ayibasic, isisekelo. Asikho esinye futhi esisibekayo singuJesu kuphela. Isona sisekelo lama chapter amathathu. So asiyeke ukugaxa kwethu kulunga okungekho isisekelweni esinguJesu, okungekho kuleli dwala elinguKristu abahamba nalo abantwana bakwaIsrayeli. Abazange bome, baphuza kulo leli dwala. Nathi namanje sinalo, sihamba nalo. Stikheni-ke edwaleni bafowethu. Stikheke ezweni. Uzombona uNkulunkulu esebenza emfihlakalweni. Lithi-ke ngakho-ke singamanxusi kaKristu ngokungathi uNkulunkulu unxusa ngathi. Siyancenga esikhundleni sikaKristu sithi buyisanani noNkulunkulu. Ongasazanga isono wamenza isono ngenxa yethu ukuze kuyena senziwe sibe ngokulunga kukaNkulunkulu. Singamanxusa kaKristu. Umprofeti ungumlindi. Kwazini lokho bafowethu? Umprofeti ungumlindi. Angithi ushilo uNkulunkulu. Leke silifundile lapha kuHezekiel chapter 22 verse 30. Ngafuna kubo umuntu wokubiya uthango. So singabalindi. Sibekwe esikhaleni. Nasi isikhala sakho. Ususukile endaweni yakho. Athini uNkulunkulu? Enzeni ngawe? Usukeleni ngempela endaweni yakho? Waba uthathekile nje wena. Usuthatheke lapha. Uzophinda futhi uthatheke lapha. Bese wakhe ibandla labahlubuki. Ngoba nawe uyahlubuka. Yeka ukuhlubuka. Yeka ukuhlubuka. Uma uNkulunkulu ekukhipha kwenye indawo ngandlela thize amkhulume nabaphathi uzungabe umhlubuki. Lixoxisane bese uphuma kahleke. Bafowethu ngoba liyeza usuku sekuseduze ukuya kweNkosi uJesu. Ngicabanga ukuthi indaba yokuthi umlindi, umprofeti ungumlindi. Asiqale kahle ngokugcina uNkulunkulu kusasa. Siziqala kusasa, uNkulunkulu masigcina. Umprofeti ungumlindi. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu. Ngiyafisa ukuthi ngithandaze kulomzuzu. Simbonga uNkulunkulu ngakho konke. Wazi ukuthi wena uyinxusa, nami ngiyinxusa. uKristu unxusa ngathi ukuthi sitshela abantu mababuyisane noNkulunkulu. uKristu unxusa ngathi. So asiwenzeni umsebenzi wethu ngokuthembeka. Ngoba uma singawenzi ngokuthembeka, uzokukhipha. Yazi-ke lapho uGude kuyikhipheleni abantu abaphazamisa umsebenzi wakhe. Uzokukhipha nje akususe.
uNkulunkulu wethu esimkhonzayo loyo. Ayike angiguqe ngikhuleke, siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu siyabonga. Ngakho konke siyabonga ngenkonzo, siyabonga ngesesikuzwile. Mbusiseke ilona loyo, ngenelela kuwonke amakhaya, wenza umsebenzi, ngenelela kubo bonke akhaya lezwi abakhulekayo, phendula imikhuleko yabo. Wenza izwi lakho, 1 Samuel chapter 1 verse 17, makube njengokufisa kwalona loyo. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu onomusa, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Baba uNsibande useyavalelisa. Uthube nosuku oluhle. uJesu Kristu inkosi.